baby. Talk too early. Oh, Indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba. So namhlanje just to remind you before ngiyethula topic angithi lo hlelo akulona loyingane so ezomdavazo nje all the way and I do see the numbers getting kwi app yeGagasi la oyithola khona podcast to share to digest and also to enjoy it kwispace la usuke uwedwa khona comfortable as well. We have a video khona naye bakhona kwi YouTube channel. So if you go to Gagasi FM app, that's where uzothola ke le information. Let me welcome Dr. Nkosinathi Shabalala. Kunjani mshengu? Kunjani Alex? Yeah right, kunjani kwana? Ngikhona futhi. Ngikhona na. Ngibingelele nefamily babi Gagasi FM. Nazo ke number 1. Let me invite you to call. The number is 0861 596 596. Ngiyawathatha nama VNs. Wona uthumela ku 063 839959. Facebook page lithi Indaba with Alex. Doc, sizokhuluma la ngendaba yokuhlangana kwemali nesex. From time to time ukuzwa abantu besifazane bekhala ngokuthi awukwazi ukuvakashela umuntu zekiyena umuntu wakho and you expect ukuthi nizoba kumdavazo together. Then kungabekho i-element ethinta imali phakathi. Now ke indlu ihlukene phakathi because there is a view both from ladies and amajita ezothi kanti kusuke kudayiselwana yini. Is that a condition? Because now umdavazo I would like to believe awenzeki nje phezulu uqala from people abavumelanayo whether there is consent or kuyathandanwa. Can umdavazo really not happen if kuthiwa imali ayikho ezobisuka kwesilisa iya kwesifazana? Inzima ke le. Inzima manje umbuzo is a bit one sided. But ngizozama ukucover onke ama aspects. Now Alex, we have a concept in sexual health and le concept lena sizama ukuvikela and sizama ukudestigmatize indaba ye sexual health neindaba zocansi neindaba zama relationship ukuthi abantu bakwazi ukuphumela obala bakhulume without any judgment. Yeah. Now there's a concept ebaluleke kakhulu and le concept ingena deep ngoba sizothinta even indaba zo pornography, sizothinta even indaba zokudayisa yonke leyo nto. Now we have into ekuthiwa transactional sex. Now sibeka into two contexts. Khona transactional sex within a space of a relationship, kube khona transactional sex outside of a space of the relationship. But uyiqale kahle ngoba the main thing edingakalayo within that space indaba ye consent. Ibaluleke kakhulu consent and it has to come from both parties. Yeah. And ngimele understand ukuthi kahle what are the implications of ukuhlangana nomuntu and bese kuba nama expectations of ukuthi kumele kube khona indaba ethinta ifinance. So there is definitely transactional sex. Okay. Yeah. Today we know ukuthi sekuyinto ejwayelekile uthola usisi osekhulile but abe no Ben10 oyanga guy and uzomenzela yonke into even ukumsupporta and even kwenziwe ne joke ukuthi ikhadi lihlala kuyena and kube ipart leyo ukuthi akusebona abantu besilisa phela bakhephayo and even kubantu besifazane and those abayang. So ilahleka kuphi la usuke sekune danger khona if this thing is not communicated kahle by both parties. Now vele ke indaba yemali it comes with a lot of izinto. That's why we now even have izinto dedicated to dealing with finances. And it's a separator in terms of abantu besifazane nabantu besilisa ngoba si approach ngendlela ehlukile imali and vele ke society sifaka incindezi yokuthi sibe under vele lokho ukuthi thina abantu besilisa sibuka ngendlela abantu besifazane bayibuka ngendlela. Majority of the time umuntu wesifazane is always on the receiving end. It's not ukuthi uyena usuke keeper. Now kunale concept leka 50-50 and ngiyake ngisho ukuthi Alex leyo concept it really doesn't exist ngoba manje mase kufika kuma finances eyomuntu wesifazane imali eyomuntu wesifazane angeke futhi uzukuthole ukuthi uzoyishare ngendlela umuntu wesilisa
angumele ayishare ngayo imali ngoba si-under nencindezi yokuthi abantu besilisa kumele babe ama-providers si-under incindezi yokuthi umuntu wesilisa kumele abe nama-resources and kumele kube ukuthi uyakhombisa ukuthi ngizokwazi ukukuvikela before we even enter into ispace sokuthi sizoshadana so kunama-expectations amaningi for abantu besilisa kanti the concept of ukuthi abantu besifazane nabo bakwazi ukuyimela the independency you know it's a modern concept so vele kuzoba khona i-imbalance into yake yenzeke within i-structure se-relationship and bese sifaka ama-finances kuyaye kube khona into ekuthiwa i-power imbalance lo muntu okuyena oyigiver you know uyake azibone ukuthi ungaphezulu kwalo oyireceiver now ngoba nakho yena okhipha imali so yonke into izocontrolwa uyena izolawulwa uyena kanti kwi-relationship it doesn't work in that way izogcina itake a toll on i-relationship. Okay, so bona sekungena nezinto ze culture ezama beliefs and nanendlela umuntu akhuliseke ngayo. Let's hear your view. Yeah, relationship inomdavazo but imali ayikho phakathi or khona one frustration yokuthi yes simply because we are provider it means ukuthi even beyond umdavazo sekuwena or dominator to the point yokungi overpower. Let's just discuss it. 0861596596 nansi trigger. Here comes the money. Here we go. Money talk. Here comes the money. Money, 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 money. Imali ingena kanjani okuthandaneni othandweni imali so angeke ukuthi ngithi ngizogibela eTexini ngothando ngithi ngizofika ngidle uthando no awukwazi ukuthi konke lokho ebonza ukuthi kulo 20 rand wakho hayi mayebonza umjola akakwazi uafford akuyeka hayi ke labo bhuti banamhlanje ngemali kulo ingcwele Jehova mzamari hayibo abanikazi abanye abathethuba bakwethu ayeke imali iyadingeka like mangigibela imali fanele ngifike ngidle imali ukugeza imali yonke into kahle kahle ekhona empilweni is about imali Ezocansi on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 pm. Abanye abantu besifazane it offends them. Ukuthi maqedwe umdavazo oyevakashela umuntu wakhe sekufanele amnikeze imali the question is kanti ngiyadayisa yini doc. Now, Alex, the true definition of transactional sex, it has to do with ukuthi if you're going to have an expectation after doing, you know, any sexual activity or any activity in the sex, you know, industry, and you expect to kube khona mhlambe some form of compensation. Now, your compensation ingahluka ingaqhamuka in the form of imali or ingaqhamuka in the form of ama-goods. You know, now ama-goods wona kungaba ama-designer clothes, kungaba ukuthi umuntu wakho ukhokhela i-rent, kungaba ukuthi umuntu wakho, you know, unginikeza i-girlfriend allowance if kuthi you are within a space of a relationship. That still falls under a transactional sex. The reason why I'm talking about transactional sex, we are trying to do away with the connotations of pornography, with the connotations of attached to ama-sex workers. Yeah. So, ngesizathu sokuthi iyazama decriminalize i-system when it comes to indaba yocansi. Okay, sure. The conversation yethu is not for ingane. You are on Kakasi and esikhuluma ezomdavazo namhlanje. Umdavazo ngeke wenzeke imali ngekho. So kushuthi ngeke uthole imali ngekho na. Ngizothatha uXolani Mieni, he's calling us from Mayville. Sure, sabona Xolani. Sanibona niyaphela. It's right, kunjani kuwena? Hayi kuhle ngiyabonga ungana nawe kwazamnandi. Sure. Lento nje ngizovela ngiyibeka ngokuyibeka nje straight ukuthi cha alisekho vele uthando mangibuka mina. Ngiyabona la sithela khona la eMayville. Vele nje sekuyaphoqa ukuthi mawuthanda nomuntu futhi usebo ukuthi usebenza kanjani. Mina ngizozibanje nokuthi ngisebenza kanjani yabo la ngiyi-security yabo sebenzana nawo amantombazane wodwa ayazi ukuthi ngeke uthandane nami ngiyi-security ngoba uyazi ukuthi ngomhlakabani awusenamali airtime usuyahlupha la ngihlala khona so nje seyinzima lento kakhulu so njalo nje ukuthi yabo manje nginanthana abantu abawu-2 lo omunye uvele ngiyabona ukuthi nayo imali ngithande unkosikazi uyazi ukuthi vele sekuyimali asingezi lento sayithinta imancane mfethu busezana bobabili labantu bakho lo qala uza ngemali vele manje futhi nami ngiyazi ukuthi ukuze ngimbone funa ngibe nayo imadanyana ethize ukuthi unaphile lana right and then unkosikazi yena unkosikazi funa uyazi vele igrosa leyo nokuthi nje metho lo 500 lo awutholayo ukuthi
futhi uma ungekho kodwa uyazi ukuthi la khona la kubhedwa khona na Yeah, all right. Doc? lento nje isimo ilapho Sure. Okay. No, putting him understander, and ukuluma in terms of reality. It's exactly what's happening. Lenda echazayo. But now again, ngimnikeze another point of view. Now, but in our days, go 2025. Ngicela understand ukuthi there is no household that can survive with a single income. Ayikho. Veleke ukuze usurvive as umuntu in an ordinary manner. Ngonyaka nje uwodwa uyake udinge about 700,000 rands per annum cabanga ngonyaka. Now inkinga ifika ekuthenini thina as abantu besilisa asifuni ukuadapta, asifuni ukuadjusta. Now unomama onkosikazi wakho osekhaya and unesayidi. Already ngiyasho ukuthi it can't survive with a single income indaba ye household. Now you are taking from a household and we spend leyo nto somewhere else engeze ukudevelopa a household. Uyabona ukuthi when it comes to ama finances kuya nangokucabanga komuntu and kuya nangokuthi indoda iphilisa kanjani ngoba ke kuthiwa indoda iphiliswa yinqumo zayo. So indaba yemali ibucayi and of course izoyishaya indaba ye relationship ngoba njengamanje siandi incindezi ayikho imisebenzi. The economy is literally going down. So now if kuuthi uzoba na imali, you must be able to live within your means. You must be able to adjust. Ubone na ukuthi wena ezindoda uzoyiphumelelisa kanjani impilo. Yes. kodwa bona doc yabona la sisuka khona isuka lentsha yona samozi indawo ethala zona yabona abantu abaningi laphana baphila basokola abanye abakwazi ukurenta ukuphela kwenyanga abakwazi ukwenzani abuyazi nerent ile kamba kuthiwe endlini kamba umuntu yabo siphila ngokuthi vele sesiyazi ukuthi la ngiyakhona funa ngibe nento ephaketheni ngoba yabona umuntu enhlangana lesibili kunabantu abamfunayo kodwa ngoba ngiyatohoza abatohozi bangcono kodwa ngezinye izinto kodwa yena futhi bazamtshela ukuthi ngithanda ukuthi ngiyasebenza mina so lonto le kodwa anothi ngisenze osile lo security kodwa ufuna kona lo okuncane ukuthi ufuna phile ngalena sekuphilwa kanjalo mina mhlawumbe singahlonza ngendawo ukuthi mhlawumbe nezilungwini ke mhlawumbe ke ngwase kuphilwa kahle lasela khona nje kuyazi ukuthi yazi ukuthi vele Iyona ndlela okwenziwa ngayo. Right? Sure. No sikuzwile but thank you because yabona nje kumlelo oqala nje think ukhulumela amajitha amaningi and into izoqala. Inamba 0861596596. Let me read the comments ungayifundela nawe akuyi page elithi indaba with Alex. Okay. Ukhona ubhuti othi khona siyakhokha singamajitha but isikhokha nangendlela ezihlukile. Kahle hle usuke sekudayisela umuntu uma njalo mayefika kuwena athi kumele umnike imali and then kuzoba usambulo la ezothi eyocelwa imali angiyizwa kahle kuvele kube sengazi ukuthi uyangidayisela angiyizwa leyo and then bese kuzoba khona omunye usise othi nginayo umuntu isicishe silingane kodwa uyangihlupha ngokuhleze ngifuna imali noma kufe imoti yakhe imali yokuyikhanda uyifuna kimina akadeli ngihlukumezekile kakhulu angisathande kahle even ukujola. Then kuzoba uqo ozothi amantombazana wasakhala during sex noma ungena pipi elikhulu noma amajalantiya ukhala nje into engasenzeki because ucabanga ukuthi uzomnika imali ekseni noma uyiqhude ezindoda uma nje unemali unumber 1 usuke ushayile. Then usipha Alex no Doc umnandi umjolo la kudliwa khona imali yenu nobabili not eyomuntu oyedwa. And kuzoba khona another comment unhla uzothi mina ngiba namahloni mangabe umuntu wami nginikeza imali after umdavazo umuntu esifazane lo ngivele ngibone sengazi ukuthi bengizodayisa kungcono onginika imali randomly kungonakele lutho angenzele noma o cash send ngisekhaya kanje. And then bese kuzoba usanele la saying ukuthi imali idlala indima enkulu because the more mupha umuntu wakho even little things ezifana nama gifts like chocolate mangabe uzombona or buy lunch for her so izinto enjalo ziyayidinga imali ukuze ahlale ethokozile ukuthi noma senika umdavazo angacomplain kalula imali isikhuthazi. Nawa ama comments Doc. Asihlukanise ngoba izogcine imisleader ukuthi imali isikhuthazi. Ayisisi isikhuthazi imali. Yes isikhuthazi kumanye ama aspects of impilo. And yazi isikhathi esiningi kuyakubonakala ukuthi abantu besifazane they get to be committed towards abantu abanemali abavezayo ukuthi banayo imali and ababanika imali. That has nothing to do with ucansi. Absolutely nothing.
ngoba umuntu wesifazane uyakwazi ukuhlala nawe ekubeni une erectile dysfunction ekubeni une premature ejaculation just because uyamnikeza imali. So that would be into engayibeka ngalokhu okushiwoyo. All right. Ama views expressed on Indaba are not ama views at Gagasi FM. Your views, your Indaba. Ngisezakheni now. Welcome Amanda Zondi, someone. Sawubona njani? Right kunjani kuwena? Ngiyaphila nami. Sure, khuluma nathi ke sikuzo. Yebo, bengithanda ngokufaka ekuthenini kwesinye isikhathi vele kwi-relationship umuntu esisama ukuthi uyakupha imali. Kuyafana nokuspice izinto up kwi-relationship because whenever uhlangana naye uyabona sexually ebeni yazi ukuthi ayikho enye indlela acontribute ngayo nanokuthi mhlawumbe uma uvakashile azikho izinto okuyisiqe nje ezifana nosidi wama-snacks izinto ezifana nalezo. So in order to have nje i-stability kwi-sexuality yenu kwi-relationship, I think it's best if uzowazi ukuthi umuntu wakho ungazelele ukuthi kumuphi imali at least ke nje set up yabo ukuthi izinto nje zibe right nefikile endlini. So that ngeke zibe nayo lento leyo obsession ukuthi kufanele ukuthi azazi athola imali yabo. So I think lokho kuyinkinga kakhulu especially kulaba abangasebenzi abama-relationship la angasebenzi khona ukuthi uyakwazi uku-understand ukuthi okay ngizofica ma-chips naleyo chocolate because namazi umuntu akuthi ayikhandela kanalo. So nje asikho isidingo sokuthi umuntu wakho kufanele ukuthi azazi ukuthi imali just for ukuthi relationship sexually vele mele kube 50-50. All right. So lo owakho nisebenza nobabili? Asebenza so-2. Okay, kodwa into obuyisho ileyo ukuthi as umuntu wesifazane you would like ukuthi umuntu wesilisa alokhu ekujabulisa ngemali okube khona izinto akunikeza zona yalwakho uthando kuwena lokho. Yebo kuyalakha ke i-effort nje ukuthi okay fine akanayo imali. But at least uzamile ukuthi kube kuhle endlini kube khona nalokho ukuthi manihlele sakhe chapho pillow talk khona imisiyafunayo. Hayi ukuthi manje sekufanele ukuze kuphuma imali phela iya nangoku-understand. Yabona ukuthi ungene relationship ungene ngokuthi ufuna imali noma ungene ngokuthi uyamthanda yini. All right, ima kanjalo ke wena Amanda ungakahambi ngifuna ukuya la izinto ngithatha nangu Lindo Sithole. Sho Lindo? Yebo sanibona. Yes, sikhona mfethu angicanthe uyamuzwa nangu Amanda la ezothi it doesn't need to be imali per se but akube khona izinto ezithile enizokwazi ukuthi manihleli ndawonye zinijabulise uthi izinto ezilakhayo uthando lolo. From me perspective yakho as umjitha would you say no to such? No, nami ngiyavumelana naye sis, ngiyavumelana ngoba mina ngokwami bengibuka le ukuthi usafuna imali ukuthi akuthele iprice ukuthi umalini eziyonebhedayo. Ngoba uyabona ama-girlfriend allowance mase kuyigama elinjalo ukuthi nomngena umholo uma ngithola 5,000 yena ufuna lelo 1,000 hayi lapho isuke ngasekho yinhle. So kuyaye kube ngcono mengabe umuntu appreciate uma ukwazi ukunika lo 200 ngaleso sikhathi awubonge uma ukwazi ukufaka lo 100 kanjalo. So niyavumelana Amanda ukhuluma into efana yakho la uLindo? Yeah, i-relationship ngiyimelana nokubambisana nanokuthi understandane no-two whether umuntu uyasebenza noma akasebenzi. For ukuthi uzamile ukuthi akujabulise ngalokho kancane anakho kuyakhombisa ukuthi okay uyazama yena ukuthi kube khona iwethu. Because phela i-relationship vele engamnandisi ukuthi azikho izinto ezinhle enyenzelana zona. So akufani ukuthi siyajayiselana la sakhuthaze ekhaya. Ngibonile kuma comments bengiwafunda Lindo khona sisothe ngcono uma unganginiki imali yakho ngoba manje mawusunginika after senze umdavazo kuba ngathi uyangidayisela. How do you approach it in your situation or situations? Yeah, so mina ngokwami ngibona ngcono ukuthi imali vele kungabe ukuthi immediately after noma mesehamba or if anihlala ndawonye umthumelele nje imali ingonakele lutho. In such a way that ngalolo suku azofika ngalo hayi ukuthi isalinde imali vele singakuyena. Mawuthi uvalekile for 3 months nje izinto ziyabheda kushutha udavazi ngaleyo nyanga. Ngomthimolo ukuthi uthola umuntu o-appreciate-ayo yabo lo uzomnika i-prize ukuthi malini uyena o-appreciate ngoba seyithatha njengomholo leyo nto kanti lo mphayo
uthi umalini ngalezo sikhathi uzokubonga uzoba ngcono uzokujabulela. Right. Mshengu, we have Amanda no Lindo. Lindo, ngisacela nje ukuqala kuyena ubhuti. Okay. Ngicela ukubuza umbuzo we-1 Lindo. Ukhulumile ngokuthi hayi, uyakwazi ukumnika umuntu osifazana imali, uyakwazi ukumenzela izinto. But now khona i-part engayi understand coming from you. Wena ngokwakho yini ekwenza ufile sengazathi ku wrong ukuthi umuntu wesifazane akucela imali, ku wrong ukuthi umuntu wesifazane asho ukuthi udinga malini. Yini le eyenza uthi wena leyo nto leyo i wrong and ubona sengazathi i lack of appreciation? Yabona inkinga yayo leyo nto ukuthi ikufakele ngindezi njengendoda ukuthi usuyazi ukuthi unesikwelete esiwukuthi okufanele sikhokhele. Vele nje wakade nisho nje isho isaqala ukuthi imali isimo somnotho asimile kahle. So mazophinde kube nomuntu owaziyo ukuthi kunemali ethize kufanele iphume njalo ngenyanga hayi kwathanda lolo liyaphela. Okay baba. No, and ngiyamuzwa futhi Alex untokazi iside lakhe. Ukuvumelana kwabo angiphikisani nakho ngoba isikhathi esiningi kuya nangokuthi siphila ngandlela yipi. For instance, isituation kantokazi ihlukile kunobhuti. Ngicabanga ukuthi ubhuti usesimeni sokuthi uyasebenza yena. Untokazi bobabili basebudlelwaneni kodwa bobabili abasebenzi. So that comes with different things attached to it. But ngicela ukusho lento Alex ukuthi yazi sisebenzela izinto engafani and impilo asibuki ngendlela efanayo. Kuyake kuthiwa buyela kusikompilo. Now usikompilo liyasilawula thina ezabantu abamnyama ukuthi uma sizobona umuntu wesifazane sizomkhetha lo muntu wesifazane. We are not just looking at umuntu wesifazane, sibheka ukuthi sibe ne partner empilo, a life partner. So sisuke sibheka ukuthi lo muntu lona sizokwazi ukumthatha simnikeze isibongo sasekhaya, asizalele izingane andise umuzi kababa. Now lana inkinga ubhuti angayiboni. Unenkinga ngoba njengamanje yena unikeza umuntu ithemba lakhe la elingaphelele khona imali. So uzofila vele ngazathi lo muntu loyo uyademanda, lo muntu loyo is not appreciative. Ngoba kahle kahle i-aim yakhe is not aligned with ukuthi impilo impumelelo yayo ilele kubukhona. Yeah. Okay. No guys, siyabonga kakhulu. We had Ulindo and Amanda mosanda kusijoyina. I-conversation yethu ikhuluma ngendaba yomdavazo nemali. So akukho umdavazo imali ingekho and udokotela uqalelanga ukuthi ke transactional ekutheni akumane kube obvious ukuthi kwenziwani. And then ke now sesikhuluma ngendaba yama expectations nangendlela ke esibona ngayo. Have you left your relationship because umjitha wayengakunika imali or leyo oyifunayo? Kumbe it offends you when unikezwe imali as if uyadayisa, or imali engakanani that would be considered to be fair? Let's just discuss that indaba on Gagasi FM. Angibingelele Alex nakwimaya yasemzwabantu. All right, sure. Sizoqhubeka 0861596596. This program is strictly for adults kuphela. Gagasi FM. Sanibona Alex no Dog. Mina ngowesilisa impela kodwa nje ilentuza umdavazo uyayidinga imali. Baqinisela abesifazane bathi kube khona imali phakathi. Ngeke ulo ndavaza naye imali ingekho. Hayi ngeke. Imali first bese kuza umdavazo. Yabo. Bongena mali, livuka kanjani ungena mali? 19 indaba enkulu kodwa ke lento esiyenzakala manje ilentsha namhlanje lelingana nathi. Yayi imali kwaba kwesikhathi iyalenza uthando. Kwesikhathi ayilenzi. It depends nje onithandana ukuthi ipurpose yokuthandana iphathelene nani. But ukuthi ukuzenzela nje nokwemali angibona kuphasa. Kwandla nje mafethi nekhonopha. Imali nje nentombazana futhi yangidayisela. Okay, sikuzwele bhuti. Sanibona studio Nijani Dokotela Alex Mthiyane. Ku-topic yena namuhla mina engahambisani nako ukuthi umuntu esifazane uma ezoza kuwena afuna ukuthi umfakele imali yokuza kuwena, yathi lo muntu esifazane uyasebenza, niyathandana, awumntshontshe, niyathandana. Sikephi isidingo sokuthi umfakele imali eza kuwena ezobona umuntu wakhe, indoda yakhe, nibe nithandana naye? Akusokali kahle lokho. Ngiyabingelela Alex no Dog studio. Mina nje bandla into efaka imali nje nothando angisayingeni.
because ngihlukumezeke kakhulu ngenxa yaleyo nto. Ubhuti ebengithandana naye ngamboleka imali nje ngitshela ukuthi hayi nami phela ngizobhenefita cause wayethi uyokwenza cause thizeni eGoli. Kanti ubhuti ungiqambela amanga uyokwenza umsebenzi kubo ngemali yami. So kuze kube manje lo bhuti akayikhokha imali yami sahlukana sesibanga leyo nto sengimbona ukhona umuntu akayanga eGoli. Nje into enemali nothando hayi mina amandla cha. Ngiright ngayo ngoba ngagileka hayi imadlana imali yangempela. So nje ngamnyaka kanjalo ngaphinga ngadecide ukuthi angisophindi nje ngifake nje imali othandweni. All right. So sorry about your situation, sister. But can you zula nama comments from the gents bebefonile earlier. Lana ke kuhlukile wedog because umuntu othandana nawe uboleka imali kuwena and imali enkulu and then kanti uyamscama washa wachitha. So the lesson is akungabe kusaba nemali nje shintsha nayo in relationship. That's the advice from experience yakhe. Inzima leyo Alex ngoba lo muntu lona wamscama, you know, wayedlala uba ungqondo wayedlala uqili, you know, so kuningi kanti uzothola ukuthi mhlambe ube kuthiwa wathola umuntu honest, they were going to be able to build. Now into engifuna ukuyibeka ukuthi imali kuya ngokuthi lo muntu onayo uyibuka kanjani. Akuyi ngokuthi wena lo ongenayo uyibuka kanjani, ngoba wena lo ongenayo you will always of course want to have imali ngoba siphila ngemali, angeke usithenge isinkwa ngaphandle kwemali. But now once wayithola leyo mali and isingakuwena, wena uyibuka kanjani leyo mali? What type of element is it kuwena? Is it means mhlambe yokuthi wenze noma yini ofuna ukuyenza? Is it means ukuthi uadvance impilo yakho? Is it means ukuthi uadvance imfundo? Ngoba imali idingakala in all spheres. And i-environment iyona futhi ephinde ishaye Alex. Ngoba ubhuti lo okade ekhuluma ngendaba yokuthi mhlambe ema-suburbsini, mhlambe you know emadolobheni, mhlambe imali ibukwa ngenye indlela. Kuyiqiniso because i-environment yakho iyakulimita in terms of, you know, ama-opportunities ongaba nawo ukuthi ekugcineni ugcine uba nayo leyo mali. Yeah. So kwesinye isikhathi abanye abantu ama-avenues of ukuthi bathola imali awafani and abawabuki ngendlela efanayo. Yeah. Bengikhuluma nje as Alex with the financial advisor and we were talking about financial literacy. Ukuthi we are so unfortunate ukuthi i-Department of Education ayiboni leyo nto ukuthi we actually do need i-financial literacy. Sisakhula even esikoleni sifundiswe ngokuthi imali iyini, imali isetshenziswa kanjani, imali iphathwa kanjani. That would actually have a very positive impact kumuntu uma esekhulile, be it umuntu wesifazane nomuntu wesilisa. Sure. Doc, there's a comment la. Umtshitha uthi but ngenxa ukuthi vele uze kumina esewumuntu wami. Why ukuza kwakho kumuntu wakho omthandayo kumele ukuthi akukhokhele ukuza nokuya? And I think he said something like, I know you can afford to. Into Alex ebuyishaye a lot of our relationships is into ekuthiwa lack of reciprocation. Now if kukuthi sindawonye and sithi siyathandana and sizama ukwakha, you know, something ezophumelelisa impilo zethu, of course kumele kube ukuthi sobabili we put in effort. Now I can't be expected ukuthi mina as umuntu wesilisa ngiyasebenza kumele nginakele zonke izidingo zami, nawe ngalana uyasebenza but wena ngokwakho awukwazi ukungelekelela mina ukuthi ngikwelekelele nawe ukuthi izidingo zakho zibe well taken care of. So leyo nto iyabonakala Alex and ivele iyenza abantu besilisa ukuthi ba back off, ivele yenza abantu besilisa ukuthi baphume, you know, kuleyo situation. Sure. It's 7:38 ngizothatha usenzo ngoba neThekwini. Sabona Senzo? Yebo njani mnumzane? This is right. Kunjani? Right, ngicela participate with topic. Yes, sure. Mina ngokucabanga kwami angikubuki kahle ukuthi umuntu wesilisa ukuthi uzopha umuntu wesifazane imali in a relationship. Ngoba i-relationship ngoba kwami into yabantu bawu-2. So and they building together. Like such example mhlambe bobabili mabesebenza. Vele relationship phela kuyadinga ukuthi kube nemali like makungabe kuyodliwa out or anything. But mase kuba neprice yokuthi umuntu wesifazane fanele aphiwe imali. Ngibone ngazuthi lokho kumkhokhela ngendlela mina ngibuka ngayo kodwa ngingazike. Right. On Facebook there's a lady Kamala Kusli uzothi
asikho ngisho isidingo sokuthi ngize ngiyicele ngize ngeyami kumele ngigoduke ngeyakho. Yeah, wela ngithi lo 50-50 ke mawusuchaza mangabe zengiyakhe kulungile ungamisile into ebengizama ukuyichaza ukuthi there's nothing wrong ukuthi ene kusizwane njengoba ngithi masiyodla out mhlawumbe uzokhokhela imovie mangabe sigibelile so2 mhlawumbe uzokhokhela amathikithi or something because we are in a relationship we're building mase kune price tag ebekiwe sekufana nokuthi uyayithenga lento ukuthi hayi i-price tag ithi so njengoba like I said if you look at two people abasebenzayo the relationship is for both to celebrate or to enjoy each other. Sure. Earlier on I said vele impilo idinga imali if nisuka nje niyogibela vele kuzodinga imali so umunye angakhokhela lokho umunye akhokhele lokho but ngikubone ngazi ukuthi ku-unfair kubantu besilisa kufaka ingcindezi iyona lento eyenza ukuthi ngaso sonke isikhathi abantu besilisa fanele ukuthi fanele azabe nemali ukuba be-relationship ngibone ngazi ukuthi lokho akukho healthy it's not a healthy relationship bonke lezi zinto girlfriend allowance ngibone ngazi ukuthi ukugqilaza kwabantu besilisa financial ngibona ngathi financial abuse imanjalo ke wena bomvu Doc ngizwa kahle ubhuti ngizwa kahle baba now Alex another thing that we have to consider uyayichaza indaba ye relationship and lezi zinto ayichazayo they would actually be very ideal but now there is not reality njengoba umuzwa ukuthi it's unfair kubantu besilisa so vele majority of the time kusuke ku one sided umuntu wesilisa usuke expected ukwenza izinto umuntu wesilisa kumele akhiphe imali umuntu wesilisa kumele enze ukuthi nokuthi so vele there is an unfair situation but now the problem is sometimes nabantu besilisa bayayifaka kuleso simo bayayifaka kule nkinga leyo uqinisile impela kwi relationship fuze ngabe kasizwana now I concept yelobola ingena khona ke lapho ukuthi ekugcineni kwako konke yini ifiso zakho wena ezimuntu esilisa wenzani la uyazi yini wenzani noma uyayidlalela nje ukuchitha isikhathi ngoba phela ukuchitha isikhathi kuzochitheka nemali sure all right ngisukethe kweningi imnambethi kuSanele Mkhize Sanele naphila bafuthu hayi siyaphila wena hayi ngiyaphila dokotela wami uyaphila mfuthu ngikhona bhuti kunjani ngikhona mfuthu hey no man bafethu yazi i-topic enithintayo namhlanje ayi iyangithinta nami so sengithi awe ngishaye ngingene mhlawumbe nami ngizosizela i-situation yami la ikanje no partner wami I think isithandane naye almost i-decade no 9 years sithandana yabona so inkinga iqala ekuthini ke manje unyaka esisuka kuwo unyaka oburafu futhi isikhathi esiningi ngomuntu ophila ngokuhlanganisa izinto ngokuhasilisha kahle kahle yabona fine yeah then unyaka esiqhamuka kuona urafu last day akwenzeki ifogona ngeke imsebenzi athele lo all right nothing will replace ufogol okay sure qhubeka bhuti okay sure then fortunately usisabe pregnant okay no upartner abe pregnant okay sibambisane ke uyacabanga ke uma indoda umuntu pregnant awunalutho uyabona uyasebenza ngalowo mzuzu okay uyangikhava ngazo zonke izinto engifuna unani okay then ke ukuthi maqala unyaka nami njengoba nami ngihasilisha izinto siqala ihlangana uyabona then manje inkinga iqala ekutheni usisi ubone ngathi manje mina sengiyamjikela ngoba sekukhona mina ongenayo manje okuyimali yabo so nakhona lapho yena mayecabanga ukuthi ngiyamjikela mina eplatini enginalo ngishare naye uyabo so ngizama ukunderstand abafisa ukuthi mhlawumbe umuntu osifazane kuyenzeka mhlawumbe abe nalo jealous leyo yokuthi mhlawumbe abone ngathi songijikela whereas iqiniso lithi usungamjikela ngoba ngizokujikela kanjani eplatini enginalo ngishare nawe okay nankabazana no ngiyayizwa i-question but mhlawumbe ningakwelekelela la awuyibuki ngalendlela mhlawumbe ngoba angilazi side lasisi ngizwa elakho kuphela there was a point la untokazi okade kuyena onakekela wena there was a point la wena okade ungakhoni ku generate any form of income yabo now yena ke ngokwakhe ekukunakekeleni ngingengazi ukuthi umuntu onjani but ekukunakekeleni uzothola ukuthi naye usebenza nama expectations now ufuna i-reciprocation now uyibona mhlawumbe sengazathi ithuba lakho ke manje lokuthi wena unakekele yena during a pregnancy yakhe you were not there for yena ngendlela yena akade ekudinga ngayo now as much as uyishare imali yakho
you know awishare naye kuphela. I am 100% sure of that ngoba thina ezabantu besilisa khona abangani kukhona ezinye izinto esizenzayo esayidini, you know ziningi izinto esibuye sifocus kuzona. Now ibuke ngaleyo ndlela and uzame nawe ukukhombisa iappreciation yakho ukuthi ngalesa sikhathi ngingenalutho, you were here for me, awukazi ungishiye and you were loyal to me. So mhlambe yena ufuna ukukhombisa lokho ngezenzo not ukuthi ukusho nje kuphela. Yes. Izenzo okungaba yini ke Dokotela ngoba njengoba ngizama ukuchaza ukuthi iplatini enginalo ngilidla naye. Ethi uyabona lonto. Now wena ke as umuntu wesilisa you must show leadership. Usunengane manje angithi usetetile untokazi. Yes. Now yonke into yenzayo if kuukuthi wena uthi uphelele kuntokazi yenze according to ukuthi ufuna ikusasa lenu liphumelele ngokuthi niphume kule situation enikuyona niphile impilo engcono. Abantu besifazana abaningi budi who are usually committed basuke befuna ukubona lokho kumuntu wesilisa ukuthi uzokwazi ukunginakekela for the rest of impilo yami before I can even say I can commit to you. So njengamanje ishintshe impilo yakho ungabusacabanga as if awusuyubaba, usubaba manje. Now usunakekela izisu ezimbili. Icabange ngaleyo ndlela leyo nto. Okay. All right. Siyabonga kakhulu. I say a comment on TikTok. Oh, we are live by the way on indaba on Gagasi TikTok. So follow us and then bese uyalaka uthi ngaye ngathandana nobhuti oyi gold digger. I was in Joburg at the time so ngiyalifihla ke igama lakhe. And then sabela sazothi ya umgodi awugcwale lapha, don't even start. Ngizothatha comment evela kuMlungisi Ntembela nawe emgababa. Sabona Mlungisi? Yebo sabona. Yes, siyakumukela mfethu kwigagasi. Yebo. Mina ngifuna ukusho mina bese ngifuna ukukhuluma le ndoda leya esihlala eMazimtoti. Le ndoda lehlala eMazimtoti ngifuna ukubuza cha ngoba sihambile. Okuqala inanje umuntu ezwana naye okuqala. Eyazi relationship ukuthi into kanjani nokuzwana nomuntu esifazane ukuthi umuntu kanjani. Ngathi indoda yasemakhaya ke. Yazi uyasithatha nabantu besifazane. Umuntu esifazane uyanika imali into ayifunayo. Hayi ukuthi akanika imali. Yibona le ngifuna ukusho mina. Yeah, angithi mfethu angeke sabona izinto ngendlela efanayo because izimo zethu ayifani. So when you believe ukuthi umuntu wesifazane kumele anikwe imali, there is something you said though abanye bangayithola sensitive when you said ukuthi ngathi indoda yasemakhaya anjani kanti amadoda asemakhaya when it comes to relationships. Hayi labasemakhaya ngikhulume nje kanje Alex, labasemakhaya basaqhuba isikhathi sasemakhaya vele umuthatha umuntu wasemakhaya uzomfaka la akakwenzela imhlola. Mekuthiwa nisebenza naye ngisho kanje ngithi uphuma kancane esayidini, mekuthiwa nisebenza naye nithola iphipho noma kuthiwa ulambe eswini yazi uyakwazi ukubamba u10 awu5 nanqamela ukulamba hayi ngihambe ngiyobeka kodwa ulambile lo muntu. Okay, yimi manje la mfethu right yima ngifuna uMlu Nkosi my respect. Shosho Mlu. Yeah, ngiyana Alex nawe talk lapho studio. Siyaphila mfethu sinomlu lana. UMlu uyakhala uthi ukuba umuntu wasemakhaya lento ukuthi kube khona indoda ezothi imali no to it. Hayi kona ke nami ichazile lasemakhaya ngithi ngiliphike kancane kodwa ndiyavumelana naye. Kodwa kunesimo esikanje. Kunesisho sesizulu esithi ungazi kuyakhokhelwa. Uma owesilisa noma owesifazane uthandana nomuntu bese ukhala ukuthi uyakhokha. Guarantee sure kulento suku kuyona uyazi into yenzayo. Usisi mekhala ethi ukhokhela indoda nendoda ikhala. Showcase lapho Alex bobabili labo bantu abayazi into abayenzayo. Ingakho izulu sithi ukungazi kuyakhokhela. Lento futhi sicacise nje icace ngoba owesilisa omazi umuntu wesifazane wakhe nowesifazane omazi akakukhaleli lokwasuke kwenza. Mlu ungaphendula nanga umlungise ubizo wakhe khuluma. Yeah, ngiyasendulayo mina angikhuluma kanje Alex. Mina ngiyafunda kunemali ngikhiphayo ukuthi imali Mlu ngicela nje ungikhiphe ku Bluetooth khona sizokuzwa kahle. Ukindaba indaba sikhuluma ngomdavazo nemali and le show akuyona izingane. Yes ukuthini mphazemi? Mlu? Hello? Yes, siyakuzwa ke manje. Yeah. No, bengithi Alex mina kunesisho sesizulu esithi
ungazi kuyakhokhela. Uma owesifazane nowesilisa bekhala ukuthi bayakhokha kuma-relationship noma uthando lanamhlanje lifuna imali, amangasihlaza lawa Okay, ngiyazikuzela. All right, two guys there, but bayibuka ngendlela ehlukene but bayavumelana as well. Ngifuna ukuzwa ukuthi uzothini, but first ngifuna nje uqala ngithathe uSipho Vilakazi emachubeni. Sabona Sipho. Njani sir? Is it right wena? Ngiyaphila nami. Sure. Yes, your take? Yeah, mthiyana mina ngizothi kahle nje uma umuntu wesilisa kunzima ukumaintain i-relationship uyigcina nje inestability ngaphandle kwemali. Anginandaba ukuthi mhlambe i-relationship yakho noma wakho noma nosisi wakho, but ngizoza kule esikuyona umdavazo. Mina nje personal i-relationship imali ibaleke for my own confidence. Uma like nginemali ngiyakwazi ukuthi ngidide kahle ngendlela engithanda ngayo i-relationship ngaphandle mhlawumbe ukufaka ama-emotions and stuff. So kumina like ibaleke for my own confidence. Decide mhlawumbe ngize nginikeze omunye umuntu yabo. So imali nje ne-relationship awukwazi ukuyihlukanisa leyo nto. Uyabona? Yeah. Bemshe. Okay, awuthi ngiqale ngayo ubhuti. Yeah. Ubhuti ngendlela ebeka ngayo ngiyayi-understand. But now kune concept, kune aspect engidinga ukuyithinta. Now uyasho yena ukuthi kuyena imali imsebenzela ngendlela yipi, i-confidence. So most probably kwesikhathi esiningi kwi-relationship uyake afike to a point where ukhombisa ukuthi akancenile. Angithi uyamuzwa ukuthi asikho isidingo sokuthi azabe intimate or anything or emotional. But iyashaya leyo nto, if kuwuthi imali will be a booster to your ego, a booster to your self-esteem instead of ubudlelwano bakho nomuntu. Asibuke nangalendlela. Mina Alex ngiyake ngithi asibheke abantu besifazane esikwaziyo ukuthi sibanikeze u3000 babuye usu 5000 now. What's wrong with that? Ngoba phela lapho uyambuka umuntu wesifazane ukuthi uyakwazi yini ukuba iproduce. So akasi acid. So indlela ye production iyona pave a way of ukuthi impumelelo ibe khona. Ngiyakubona ukuthi ufuna ukuphendula kule nto eshoda hotel. No, noma ngafuni ukuphendula. Okay. Uthi umuzwa esekhuluma mhlambe ngento efana neego. Mina ayikho kanjalo. Isuke imayilana nokuthi like angithembi ku relationship ni right mawukuthi nje ngomuntu oyithembayo yabo. Ngoba yazi ngizokwenza lesibonelo nje. Yazi ngesinye isikhathi ngiyake ngisabheda nje empilweni ngaba nomuntu wesifazane. Sinayo yonke into se-right, but yazi ngathi ngivuka nje kuseni ngarealize ukuthi yazi lo muntu after ehamba the rest of the week ngizobe ngenamali, yonke imali ngispende ngokusebenza ndawonye la ngoba sendawonye. So yazi ukuthi ekuseni angikwazanga ngisho ukuthi siheve yabo nje ngavele ngakhathala nje umqondo like into kanjalo mina mangingenayo imali angithembi izinto eziningi ayikwazi ukuthi zenzeke beside ukuthi ngisuke ngifuna ukuphakama kunaye no ayikho kanjalo. No ngiyakuzwa but so esikhathini la usuku broke khona yonke into iyama ngiheke usondela kisho ngona kuyena. Yes, angi-associate nje nama-relationship ngaleso sikhathi ngidila nabantu abalandela mina ngilandeli umuntu mina. And I've given him a recipe ukuthi akeke azame ukubheka umuntu ozokwazi ukuthi amlekelele ukuthi imali ihlezi khona, kungabe ukuthi imali iyaspendwa all the time. Khona expenditure bese kuba khona income. And if kuthi the expenditure is going to be more than the income, then angeke ngempela uze uyibone profit. Right, sure. All right. Views expressed on Indaba, the views of guest yethu. Namhlanje sikhuluma indaba yomdavazo nemali and izinto esicabangayo. What is your take, your opinion? Call us now. Lende we okwindaba eGagasini sawona? Yebo sawona bhuti Alex njani? Isikhona unjani wena? Ngiyaphila. Sure. Mina bhuti Alex yabo ngizoyibeka nje lento be straight bafowethu. La kuleso topic esikhuluma ngayo. Mina umuntu wesilisa bhuti Alex wayedalelwe vele ukuthi abe provider ngithi. Njengoba umuntu wesilisa edalelwe ukuthi abe provider
umuntu nomuntu wesilisa akabhejele ihashe aligibelayo awukwazi ukuthi wena ungazi ukuthi unehashe lakho uyaligibela awulibhejeli inhlobo. Oh sewusho ke ukuligibela literally. Yes. Okay. Umuntu akaligibele nje ihashe lakhe alibhejele ngoba kuyafana angithi egcineni umuntu wesilisa vele ospendayo lobola ngithi. Vele but Alex noma ngalibalekela iqiniso nisho ama hips nisho in kodwa kusala into enilobola iyodwa vele ukuthi ugibele ihashe lakho. Okay, ibe nje kanjalo Lindiwe. I respect your views. Ayabonga respect. Sonibona but Alex. Sikhona kuthiwa amajetha awabhejele ihashe aligibelayo kusho Lindiwe, right? Uyasizwa ngithi? Yabujaneza mina. Yes, uLindiwe uthi vele men were meant to be providers. Ulindiwe ayebhuti omdala ngiyaxolisa. Hayi angikhambisani nje naye. Kanjani? Uyangizwa Butalex? Ya ngiyakuzwa ngifuna ukuthi ukhulume kahle sikuzwe kahle awuhambisani naye. Hayi angihambisani naye nje Butalex ngiyaxolisa. Why? Yabona Butalex bethu laba bathi besimame khuluma nje Butalex barulwa i-social media bethu yabo ne-status khuluma nje njengamanje yabo laba Butalex bethu ngiyayiphikisa mina lethi ukuthi iyabhejelwa kanjani lento uyenza makuthanda Butalex ayizekishoyo now kodwa uyayazi ukumjita lento ngiyishoyo yayibo uthi ungasho nje ukuthi umuntu wakhe uyachaza nani but uzumlobola iyodwa kuphela into osuku ukwenzela yona lokho. Simfethu lethe ngisho wena Butalex ukuthi lento mfethu akuthini nanokuthi azayicele mfethu uma kuyikuthi niyathandana mfethu yayibona lethe ngishoyo. Lindiwe nangu ayabonga. Anganeke yamuzwa ke naye egcineni usevumelana nami ukuthi akudingi ukuthi ngize ngiyicele ngoba vele kufanele into kufanele lento ayenze lento engisho ukuthi kumele vele umuntu ayenze. Umuntu wesilisa nje vele udalela ukuthi lento kufanele ayenze akudingi ukuthi ngize ngimcele. Uma ngabe vele ungangibhijeli kodwa egcineni ufuna ukugibela mina kufanele ngihambe ngifuna omunye ujoki ozongigibelana wena sale ngemali yakho. Ungavela ugibele yona. Uyayizwa ke but Alex iyapi ke lenkulumo. Ayenza lento afuna ukuyenza ngikhona ngiyibhejela. Uyayibo? Cha angisho ukuthi ubhejela ngithemba ungayibhejeli. Ngisho kona ukuthi ngiyibhejela. Ngiyibhejela Moyibhejela phela yes moyibhejela okay fine ngeke ngize ngiyenze ngoba phela ngizebhejela vele yini engifunayo kodwa mina ngithikisana nakho ukuthi mina libeni ithi hey kwasha kwacema kuyadayiselwa nayo into edayiselwa nayo uma ngabe ungangibhejeli umuntu umkhwenyane uyalobola yinye vele into ayilobolayo siyayazi sonke untombi zodwa nani okay ingqondo ifika vele yabo ukuthi unengqondo umuntu unani kodwa kusalayo into yonke iqala kuntombi zodwa egcineni kosuku ubhejela yena untombi zodwa lo uhamba uyolobola lapha uqhubeka futhi nomsulobolile sengihleni nawe uyabheja wena uma ngabe Lindiwe mangabe ukuthi ke uyamthanda ngempela futhi but uthola imali akanayo. Hayi ngeke bhuti hayi yayibona lento ngishoyo ke Butalex uyayibona. Okay Doc na i-Fourth World War. Hayi ngizwa kahle Alex. Now untokazi ngifuna nje ukushintsha i1 the way ayibeka ngakhona ukuthi impoqo akusiyona impoqo. Akusiyimpoqo and uyamuzwa ukuthi ubhuti uyibeka ngendlela yena eright ukuthi kusuka enhlizweni kusuka ekuthenini wena ngokwakho as umuntu wesilisa ubonani kulomuntu ufilani ziningi izinto player a part ekuthenini umuntu wesilisa adedele igazi ziningi but now if wena uzofika nama expectations then kuzoba khona inkinga because into engiyaye ngisho ukuthi kuhamba kuhambe ujwayele now familiarity it decreases appreciation. There's a part kodwa madoda umele ngayikhohlwa leyo ukuthi men are supposed to be providers because akakashadwa in a way she says ukuthi vele usazo provider uma sesihleli ngale so ukuhluleka kwakho manje kusho ukuthi ungeke ukwazi ukukhona. She said it like that. But providers to who? Men are supposed to be providers to who? To their families. No ntokazi akusebenza kanjalo. Ngeke bafethu ngeke. Uma sizolikhuluma ngempela iqiniso okwangempela abantu besilisa nabo kumele bayisukumele manje ngoba ilobola it's supposed to be investment ilobola. Now unfortunately thina silobola singazi ukuthi investment yethu izoba fruitful noma ayizuba fruitful. Inkinga enkulu leyo. That's why ngikhuluma nge financial literacy. Enilele kubantu besilisa lento ukuthi bayisukumele.
Indaba. Views expressed on Indaba and not views at Gagasi FM. Your views, your Indaba. The sound of KZN. Gagasi FM. Siyayibhaka nje le topic ngoba ngiyazi ukuthi inendlela yokuhlala iphinde ibuye. Right? Ibuya ngama angles ehlukahlukene. We've come to the end of this discussion. Doc, sesivala ke utotela ushabalala utholakala kuphi? Alex, thank you so much for an eye-opening conversation today. Ngiyabonga kakhulu. Ngitholakala enambeni yocingo ethi 063 847 0511. Ngizoyiphinda 063 847 0511. Eyase office yona ithi 031 065 0226 031 065 0226. Ungashaya ucingo wenza appointment uzozongibona ema-office ami ase-Durban Central ngo-9 Dorothy Nyembe Street and ngiyatholakala na Facebook na TikTok as Dr. Shabalala. All right, so ngakhulu thank you. Le conversation ke ibambe kahle. Ikhona video yayo uzothola ku YouTube yeGagasi Party app. Ikhona download and register. Uye ku app yeGagasi so that uzokwazi ukuthola ke podcast lolu hlelo and many others. Even naizolo nje indaba ibengekho on radio but ikhona i-podcast yendaba yesintu uzoyithola kuyona i-app. So download i-app. Uma usufikile kwi-channel okuthiwa Indaba phakathi kule Gagasi uzobe sekuyawuthola ke yonke le content oyifunayo. Thanks to Mr. Kwanda Zungu and Mr. Sphelele Nzuza. Indaba special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Oh, Indaba talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha Indaba